Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunsibando kubingelela undlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu ENkosi. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Akekho ufana naye, akekho futhi onjengaye. uNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Angibonge kakhulu kubona bonke abafika ngesonto emgcwabeni besinawe ephayikeni eMnambithi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Siphinde sibonge nabangakwazanga ukufika. Ngoba phela ngeke sihambe yonke imingcwabo. Futhi umngcwabo into esithathela phezulu ngempela. Kanti uhambo isikhathi esiningi malulude luyaplanelwa, ludinga imali, lidinga izinto eziningi. Kodwa nje ngiyabonga kakhulu kubona bebefikile. Ngibonge nababengafikanga ngezimo ezibaphoqile abangakwazi ukufika. Bese ngibonga kakhulu kubona bonke abanikelile. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu kunina nonke enikelile. uNkulunkulu anibusise. Anibiyele nje anibusise. Niyabona ukuthi kuzosiza ukusheshe ukuyilungisa le ndaba esikhuluma ngayo yokuthi xoxwe emabranchini ukuthi kuvunyelwana ngamalini umuntu, hayi ibranch, umuntu. Ukuze bangabi bikho abazogqilazeka, kube khona abangagqilazekile. Asikufanele nixoxeke, nivumelane, nithathe izethulo zenu nizidlulisele ku-executive committee. Yona ke sizobe sizicubungula ke zonke bese ke ithatha isigqibo ibisiletha kumina ke. Kodwa nje asibonge kakhulu uNkulunkulu anibusise ngendlela emangalisayo. Angazi noma kufanele ngiyisho imali noma kufanele, ngoba kwakona ukuyinikeza phambi kwabantu izwi lithuma isandla sokudla siphe sokhohlo singaboni. Kodwa ngathandaza kakhulu ngaleyo nto. Kwacaca ukuthi kufanele ngiyidedele laphaya ngoba nikhona, niyazi nini ukuthi ninikelile. Nizokwazi kanjani ukuthi imali ngiyidlulisile uma ningakutholi enkonzweni kwi-social media ukuthi imali ngiyidlulisile? Angazi ke noma kuyadingeka yini ukuthi sazi ukuthi imalini, kodwa kokwamanje angizokusho. Kodwa nje ngibonga kakhulu, idlulile ukulindela nokucabanga kwami. Idlule kakhulu kuma expectations ebenginawo. uNkulunkulu anibusise nonke. Anibusise nonke. Phuzu lesithathu engena kulona ilokuthi abantu abangenise okweshumi ngoLesihlanu nangomgqibelo, ngicela ukuthi ngibakhulekele ngibahlanganise la enkonzweni. Isizathu ilesi: abantu bebenikela imali yesililo abazokhulekelwa. Nginikhulekele nje nonke nganihlanganisa. Abantu abakhulekelwa abangeniswa kweshumi, njengoba sisebenzise i-account yokweshumi ke angikwazi ukubona ukuthi lokhu okweshumi, lokhu okwesililo sakwahlatshwayo. Ngakho ke uNkulunkulu owaziyo noniqondayo, ngicela namukele ukuthi ngizonikhulekela la enkonzweni bonke abangeniswe kweshumi ngoLesihlanu, ngomgqibelo nayizolo kwi-account. Bese kuba khona ke abakhiphe imali yesililo izolo. Inkinga ke le, ifika kanjani le mali lapha? Ngiyafisa nathi sicabange njengabantu abadala, sikhiphe imali ngesikhathi esifanele, singakhiphi imali ngesikhathi esirong. Bekumngcwabo sisisenkonzweni khona abantu abasaqoqa imali. Leyo mali ke iwu-727. Asisezukwazi ukuyidlulisa, sizoyigcina ihlale lisife siyolandela bese iya kusona. Lento ifana nse nabantu abangasikhiphi isipheko ngesikhathi esifanele. Athi uzofika esiphethe, sisazokwenzani ngoba ngesikhathi ufika wena kuqala inkonzo, ubani usazophuma hamba yothenga? Ubani ngempela? Ingakho njengamanje nje
sekufanele ngabe abeze enkonzweni zabasha bayabhalisa. Kufanele ngabe sebeqalile baletha umnikelo u300 kodwa khona bazoqhamuka bathi bazofika nayo. Umangalo ukuthi sonke lesi sikhathi bekwenze njani, siyenze njani ke thina imali ofika nayo. Sekuthengiwe kwenziwa yonke into, umbuzo nje siyenze njani ke? Waphela thina uNkulunkulu siyamsaba. Njoba simsaba sizuyithatha le mali siyokwakha ngayo kade ngeyona yokwakha kweyesipheko. Angazi uma niyakubona ni lokho. Kodwa kungcono ke ngoba sekuvulwe i-account esefakwa kuyona ukuthi ke noma bifake late siyongena esiphekweni esilandelayo. Sisekule account yakwa Capitec yesipheko. Nginalesi sicelo. Ngiyacela ningayifaki enye imali okungeyona yosipheko kule account. Ngiyacela. Ngoba makuqhubeka kwenzeka kanje kusho ukuthi sizoyivala le account. Ngoba ngiyazi ukuthi kulula kunini ukufaka Capitec kodwa sisufaka imali yokweshumi. Kahle kahle uma ufaka imali yokweshumi eCapitec uyamrobha uNkulunkulu. Ake siyicacise nje lento. Urobha uNkulunkulu awusakhiphile okweshumi kwaphelela. Kanjani na? Ake sithi kufanele ukhiphe u1000 okweshumi ufake eCapitec. Ngesikhathi ungena eCapitec njengawo wonke ama-account izochargewa leyo mali. Kulungile lokho, ayikho enye indlela. Kodwa manje uma mina sengiyishintsha ngiyitransfer ngikhipha 1000 olufakile ngilisa emali eaccountini yaseFNB la kungena khona imali yokweshumi. uCapitec uzongikhokhisa, ukhokhisa ukuthi sengiyalikhipha leli 1000. Na kuFNB ufika ukhokhe lithi ngene 1000. Uyabona iselona 1000 le mali oyifakile wena. Usumrobhile uNkulunkulu ngoba ungafuni ukulalela imali uyifaka endaweni wrong. Asifaki imali kwaCapitec eyeshumi. Sifaka kuphela imali yesipheko. Ngiyacela sibambisane nje lapho kungene nje engqondweni yanoma ubani. Ngicela ingabe ibikho imali ezofakwa emalini yesipheko uma kungeyona yesipheko. Ngoba isishintshwa kufanele ikhokhwe ile yesipheko. Ikhokhele le ukuze ifike iphelela, isaphelele leyo mali. Usuyidlile imali yesipheko wena, usuntshontshile ngamanye amagama ngoba ufake i-account wrong. Uma kukude kuwe isuke ingajahwe umuntu le mali ngoba isuke ingaziwa. Makukude kuwe kulula ukusebenzisa uCapitec, musuwusebenzisa. Hlala ulinde uze edolobheni noma uphathisa abayedolobheni. Ngiyacela ngikuKristu asingayifaki imali eCapitec okungeyona yesipheko. Futhi akungabikho umuntu ozocela athi ngicela ukuyifaka mina ngoba iqiniso lithi leyo qondo ukuyikhipha isaphelele ngoba kufanele iphume lapha imali yokudla leya. Le account ivulelwe lokho kuphela. Ngethemba sekuzwakela. Asingenzi izinto esothi siya phambi kwesihlalo sokwahlulela athi uNkulunkulu wena wakhipha okweshumi okungaphelele. Uthi kwakuyini Nkosi ngoba mina ngangikhipha bese kubalela ukuthi iphume yangena la yasuka la yangena la inama charges le mali yonke le ndlela le. Kanti fanele abe nama charges awodwa yokungena kuphela ngoba ayikho enye indlela esoyimukela ngayo. Kodwa manje izophinda ikhishwe kuyakhokhwa. Iphinde yongena ngale kuyakhokhwa. Alisekho ke 1000 uma ngabe ubufake 1000. Ngethemba iyacaca izwakala. Uma kuukuthi kuyaqhubeka kusho ukuthi sobuyela endleleni endala isipheko silethwe kade silethwa ivalwe le account ngoba kusho ukuthi izobe idala inkinga. Idala abantu bayisihogweni ngoba imali abayikhiphayo ayisaphelele kaNkulunkulu. Angithandi ke mina nesihogweni ngento ewubala. Iwubala phela ngoba umuntu uvela abe nenkanje athi mina okweshumi ngizokhipha eCapitec senobona nithi nenze njani. Ayasidluleke. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukuguqa ngikhuleke, khulekele laba abangenisa okweshumi ngolesihlanu nongomgqibelo ngoba angizokwazi ukuyihlukanisa imali bese ke bese kuthi ke ngicabanga ukuthi akekho manje ozophinda afake eyesililo namhlanje ngomsombuluko. Nayizolo eyayizolo ngenxa ukuthi weekend iyidethwe umsombuluko.
Angikholwa ukuthi kukhona imali yesipheko futhi engena izolo. Ngiyacela ke sithandaze, ngicela uNkulunkulu akubusise nawe abese bakanye nathi kule nkonzo. UJesu Kristu inkosi. Baba, egameni lika Jesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Ngiyacela ubusise bonke abangenisile okweshumi kusukela ngoLwesihlanu nangomgqibelo. Ngiyacela ubabusise Nkosi ngenxa yesizathu sokungakwazi ukuhlukanisa kulaba bebekhipha eyesililo amakhondolensizi naleyo yokweshumi. Uyabazi wena unguNkulunkulu. Ngiyacela ubabusise Nkosi, ubabusise ekungeneni nasekuphumeni, ubabusise ngezwi lakho amaHubo 121 verse 3-8. Ungavumi unyawo lwabo lushelele. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami ukuba ube umthunzi wabo emini, ilanga lingabashisi nenyanga ebusuku. Ungalali ungozeli, ubalinde, ubalonde baze bangene ezulwini ngamasango. Ngibacelela umqhele wokulunga ekhaya ezulwini. Siyacela ke namanje ube nathi kule nkonzo. Ngiyakhuleka ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu ophilayo. Iba nathi Nkosi, khuluma izwi lakho. Sibonge kakhulu ngomsebenzi owenzakele ephayikeni izolo ngesonto. Sibonge Nkosi ngendlela emangalisayo. Sibuzwile ubukhona bakho. Siyabonga Nkosi nangenkonzo yangomgqibelo lapho usicacisela ngokwahlulelwa kokugcina. Siyabonga Nkosi, qhubeka kube kanye nathi. UJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sise studio 1 bafowethu, sise studio 1 namhlanje. Sinezazi istudio zami. Asiqhubekeni ke nezwi leNkosi, seku 12 minutes already. Sizofunda ke sikhuluma ngawo umkhuleko weNkosi yethu uJesu, sikhuluma ngamandla ayo. Namhlanje sibuka ubukhosi bayo, vele nabo buhambisana namandla, ubukhosi bayo. NgokaJohn chapter 17 verse 1 no verse 2. UJesu wakhuluma lokho wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokhu iphila amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Awusakhuluma ngamandla eNkosi yethu Jesu Kristu. Kodwa ke phansi kwesihloko esesithi ubukhosi. Sovula base-Efeso sahloko sokuqala. Sizoqala lapha ku verse 15. Sihloko sakhona uPaul ucelela ibandla ukuba lazi ubukhosi buka Kristu. Yikho ngithi sikhuluma ngobukhosi bakhe. Kodwa ubukhosi ke buhamba namandla. Ubukhosi buhamba negunya. Hawu ubukhosi buhamba namalungelo. Ubukhosi buhamba nayo yonke into. So sibuka ubukhosi buka Kristu. Verse 15. Ngalokho nami sengizwile ngokukholwa kukini eNkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele. Sengizwile, ngempela nami ngizwile. Ngiyazibona nezenzo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani. Ngalokho ke nami sengizwile ngokukholwa kukini eNkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele. Bazalwane, masibathanda abangcwele. Asibathanda abangcwele. Inkosi ayiwadli amandla omuntu. Ngakhumbula ivesi elikumaHebheru elikhuluma ngakho lokho ukuthi inkosi ayiwadli amandla omuntu. Ngakho ke ake sithembeke kuNkulunkulu wethu. AmaHebheru chapter 6 verse 10. Ngokuba uNkulunkulu kasiyo ongalungile kuba khohlwe umsebenzi wenu nothando enalubonakalisa ngakule igama lakhe. Lokhu nibakhonzile abangcwele nisabakhonza. Umuntu okhonza abangcwele uzakhela umqhele ezulwini. Umuntu nje okhonza abangcwele uzakhela umqhele ezulwini. Size sithobeke sifika kwezinye indawo sibona beyenza lenkonzo sibe singayifani. Asifanele thina abazalwane. Asifanele. Khona abangcwele ufuneka nibakhonze hayi thina. Sithobeke. Uthi uyafika ekhaya lomfundisi umbone etatazela ebambe yeka Nkosi yami ewukubhlungu ubone ukuthi hawu kodwa bakithi uNkulunkulu nomusa ngiyini mina kuba ngenzelwe lento. Kodwa uNkulunkulu wethu ke
akasiyo ongalungile, amaHebheru chapter 6 verse 10, ukuba khohlwe umsebenzi wenu nothando enalibonakalisa ngakule igama lakhe, lokhu nibakhonzile abangcwele nisabakhonza. Ukukhonza abangcwele kunomvuzo, uNkulunkulu uzokuvuza. Ngapha-ke sifunda ukuthi uverse 15 Efesu chapter 1, ngalokho nami sengizwile ngokukholwa kwini eNkosini uJesu nothando kuba bonke nothando kubo bonke abangcwele. So uma ubathanda abangcwele uyabakhonza. Bakhonzeni bafowethu abangcwele. Lapha kumaHebheru lize lithi abanye bayongenisa ingilosi bengazi, ngoba inkonzo ejulile le. Bangenisa ingilosi bengazi. Chapter 13 maHebheru lithi malume njalo uthando lobuzalwane. Ningakhohlwa ukungenisa izihambi ngokuba ngalokho abanye bangenisa izingelosi bengazi. Awucabange uma umzalwane ongoqo oncishanayo kunokho umuntu lipha egate senifihla ukudla seniyasheshisa, sekusulwa imilomo, sekuvulwa amafenti kuphephetheke engezwakala ukuthi bekunokudla ngoba sinakho ukudla esomnikeza khona. Beningefunde kumfelokazi owondla umprofeti uElisha, lapho not uElisha, Eliya, lapho ekhulekile wavala izulu. Uthi uNkulunkulu hamba kunomfelokazi engimbekile ukuzofika kondle. Mayefika kuye uthi ngiphuzise, uyamphuzisa, sethi ngipho okudliwayo, uthi umfelokazi akusinakho osekusele ukuthi ngipheke okugcina mina nendodana yami sidle bese siyafa. Uthi yenzela mina qala. Ongamenzela wena qala sekusele ukudla kokugcina. Wakwenza umfelokazi wamnika. Uthe mathi uyobheka lapha alanda khona impuphu ayithola ikhona. Akuphindanga kwaphela ukudla, waze waphela iminyaka emithathu nohafu lana izulu. Yabona ukuncishana, uyancishana wena angazi indawo uncishane kangaka. Uyoncisha ingelosi ifikile ikulethela isibusiso ngoba uyancishana. Kodwa-ke sikhuluma-ke ngokuthanda abazalwane. Bathanda abazalwane. Usazi isibusiso esitholakala ngokuthanda abazalwane. Sikhulu ngendlela emangalisayo isibusiso bazalwane. So-ke malume njalo uthando lobuzalwane. Ningakhohlwa ukungenisa izihambi ngokuba ngalokho abanye bangenisa izingelosi bengazi. Ingakho kuverse 15 Efesu chapter 1 ethi ngalokho nami sengizwile ngokukholwa kini eNkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele. Iyahlala inhliziyo yami kulolu uthando. Ngifuna ukubuyela lapha ku chapter 6 verse 10, ngokuba uNkulunkulu kasiyo ongalungile ukuba khohlwe umsebenzi wenu nothando enalibonakalisa ngakule igama lakhe, lokhu nibakhonzile abangcwele nisabakhonza. Bafowethu, khonzana abangcwele phakathi kwenu. Khonzana abangcwele mabefikile. Umvuzo wenu mkhulu ezulwini ngokukhonza nje abangcwele. Ngivele ngikhumbule lesasikhathi. Ngicabanga ukuthi uLuka 8 la kukhulunywa khona ngoJesu ehamba eshumayela nabafundi bakhe. Khona besifazana ababehamba nabo. Bebakhonza, lisho njalizwe babebakhonza. Kusho ukuthini? Kusho ukuthi masebengcolisilelwe babewashela, beba-ayinele, bebaphekele, angasweli uJesu. Kuba kunababebakhonza. Yazi yalo mangicaphuna izwi, akuvumi ukuthi ngigcine ngilikhulumile ngingalivulanga. Bafowethu masibakhonzeni abangcwele. Ngithe uLuka chapter 8 ngifuna ukubheka-ke ngoba mhlawumbe njalo ngithi chapter 8 phela neminyaka sehambile kanti ngiyadideka. Siqala kuverse 1. Kwathi emva kwalokho wayehamba imizi nemizana eshumayela ememezela ivangeli lombuso benaye abayishumi-12. Verse 2. Nabesifazana abathile ababephulukisiwe kubo omoya ababi nasezifweni. Yabona indlela ababebonga ngayo, abasinde ezifweni, abasinde ezinkingeni, babehamba noJesu nabafundi. Kuyindlela ababonga ngayo. Besebenzani na? Babakhonze.
ayasiqhubeka. Kuthiwa ke nabesifazane abathile babephulukisiwe kubo omoya babi nasezifweni, uMaria obizwa ngokuthi uMagadalena, okwakuphuma kuye amadimoni ayisikhombisa, noJohana umkakhuza, induna kaHerodi, isigwili-ke leso, unkosikazi wenduna kaHerodi, wayeyisigwili. So kwakuhamba bonke yabona ukuthi uma kunento ekufanele ayithengwe, uyena lo mama wavela akhipha imali ehamba ithengwe kudliwe, ngoba wayeyinkosikazi, eyinkosikazi yenduna kaHerodi. Induna kaHerodi, uHerodi wayeyinkosi enkulu, so uyayihola le nduna. Kuthiwa noSusana nabanye abaningi ababebakhonza ngempahla yabo, babebakhonza ngempahla yabo, ngezinto zabo. Okungenzeka abanye babephethe oblanket, kuthi mase kulalwa kuthiwa nampo oblanket embathana. Abanye bephethe ukudla, nakho ukudla noma bethenga. Abanye bephethe imali njengesigwili lesi esiuJohana umkakhuza, induna kaHerodi. Kunesibusiso ukungabi ungoqo, kunesibusiso ukukhonza abazalwane, kunesibusiso ukukhonza uJesu uqobo lwakhe, kunesibusiso ukukhonza abafundi bakaJesu. Kube isibusiso ukuhamba la inceku kaNkulunkulu ihamba khona ngenhloso yokuthi ulekelele ukuthi akukho yini okushodayo, ngoba phela yona ibhekene nani nokushunyayelwa kwezwi likaNkulunkulu, hayi nezinto eziningi. So kwangathi kuNkulunkulu anganivula amehlo, anibusise nini eniphiwe leyo nkonzo. Ngiphinde ngicizelele, angisho ukuthi khonzani mina noma khonzani thina, cha, khonza izinceku zikaNkulunkulu, uzombona uNkulunkulu ekubusisa. Besikhuluma ke ngoverse 15 kwabaseFesu chapter 1, ngalokho nami sengizwile ngokukholwa ukini eNkosini uJesu nothando kubo bonke abazalwane. Besikhuluma ke ngothando labazalwane. Isihloko sithi uPawulu ucelela ibandla ukuba lazi ubukhosi bukaKristu. Ngokuvuma kweNkosi soqhubeka noverse 16 kusasa omisa sigcinile. Sikhulumile ke ngothando lobuzalwane. uNkulunkulu wethu akayena ongalungile ukuba lamandla akho wena ukhombise uthando lobuzalwane. Hawu ngoba uzowuthola umvuzo wakhe ekhaya ezulwini. Sigoqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu uJesu Kristu iNkosi. Baba sezulwini, uNkulunkulu nomusa, siyabonga kakhulu ngakho konke sesikuzwile. Basiza abantwana bakho bakuphile, bakwenze, babusiseke, babone isibusiso sifike emakhaya abo, isibusiso sifike emndenini yabo, sifika nakubona uqobo. Ngikhulekela Nkosi abaletha abantu, babusise uNkulunkulu wami nomusa. Mkhulu umsebenzi abawenzayo, awulula. Ngakho ngicela Nkosi ubabusise ngezwi lakhe kaJakobe chapter 5 verse 19 kuya 20, ukuba kusibekele inqwaba yezono zabo. Siyabonga Nkosi kakhulu ngakho konke okwenzekile. Sikunikeza udumo lungolwakho. Nikela kuwena Nkosi nenkinga esibhekene nayo kaWhatsApp nale namba. Ngiyacela Nkosi ukuthi ngendlela yakhe ixazululeke. Isitha siyalwa, kodwa nginethemba Nkosi ukuthi mabeyivula manje kulokho sokungitshele kona ukuthi angisebenze kanjani, ngiyakholwa ukuthi ngeke kusenzeka. Ngiyacela ke Nkosi ubathinte bayivule le namba bese ngisebenzisa lokho kwambulile. Udumo lonke silinikeza wena. Busisa ikhaya lezwi, busisa intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Busise Nkosi abazalwane bonke abasekhaya lezwi, kakhulu ngesibusiso sokulizwa izwi balenze. Siyacela Nkosi ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu iNkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa. Ngithi sengigcina nje ngithanda ukusho ukuthi ivuliwe ibranch kwamaphumulo, noma ngingakayivuli ngokusemthethweni, ngingakayikhona, bayakhonza kwamaphumulo, banendawo bayitholile abakhonzela kuyona.
Nalapha ya eHammersdale kuyakhonzwa, kunendawo etholakele abakhonzela kuyona. So ke kuyakhonzwa eHammersdale, kuyakhonzwa kwamaphumulo, amabranch amasha uNkulunkulu usinikezile abefundisi balezo indawo. Uma useduze nakhona uthanda ukuya, ukhumbule ukuthi ngeke ngithini, ungaphumi ebandleni lakho. Shine where you are. Ungaphumi, kodwa kukhona nabanye abafakiwe ekhalezwe kanti abanawo amabandla. Ngakho ke kwamaphumulo sesinendawo yokukhonza, naseHammersdale sinendawo yokukhonza. uNkulunkulu akubusise. Baba uNsibande uyavalelisa from Studio 1 uthi uJesu Kristu uyinkosi.